Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwi lami eNimba ngomhla ka-23 October. Namhlanje ke guys bekusuku olukhulu la uLazarus benoZoleka bebuyele ekhaya nomntwana emva kokuthi phela bahlele isikhathi eside esibhedlela. Kanti ke uQhawe bekade ne-surprise for uZoleka, kanti ke futhi noLazarus ubeyazi le surprise ngoba uyena usebenzisa i-credit card yakhe ukhokhela phela ama-expenses ale surprise. Guys, bamenzele ke indlu yengane enhle nje guys, i-design for umntwana, baze bamnikeza ngisho ispeaker ke azokwazi ukuzwa ngaso umntwana mekuthi uyakhala ekamereni yena kanti usekude. Wajabula ku-girl wanconcoza ebona ukuthi hayi impela kusetshenziwe la in short period of time. Guys, ngapha-ke komabandla nakhona bekade kunenjabulo, injabulo intente emoyeni ngoba phela uHlathi benoLikamva bebewasha imoto bengicokolela ngendaba yokuthi kumele asheshe ashade uLikamva ngisho na-21 abeqala abheka umakoti. Hhayi-ke umane wayichilize leyo ndaba washo ukuthi yena useke wazama kodwa wahluleka but usazophinda azame futhi. Nango-ke guys uHlathi esekhipha ukhiye wemoto le abayiwashayo ewunikeza uLikamva ethi-ke sekuzoba imoto yakhe. uLikamva kakholwanga, ubuzisisile ukuthi ngampela tata eyami le moto. Wathi kunjalo mntana wami. Hayi, wajabula waze wamnikeza ihagi uyise. Lapho noThumeka bebuka laphaya at a distant ebona ukuthi umndeni wakho usuhlangene usuyimbumba ngampela manje suyile ndlela kade ayikade fisa ukuthi ube iwona. Guys, okwenzekalile ke emva kwalapho lo sisi wasemzini-ke ugane uThulani behleli naye-ke uThumeka emncoma ngokuthi uwumuntu wesimamo obekezelayo. Washo ukuthi nkosikazi kumele-ke uke wakhe nje i-meeting nabantu bafundise ukuthi wenze kanjani. Usuka kude mfazi, usuka kude mfazi. Hayi noThumeka-ke guys, hayi wabona ukuthi hayi lezi iy'ncomo zimfanele ngoba ngampela ushizilile kuloya mshado wakhe. Ebhizi ehuzuka noHlathi for 20 years enqabo komshado uHlathi, and uthe semshada umshade ngoba nakhe saqala wamshiya wamlaxaza kabuhlungu. Wabuya ngoba nakhe selahliwe uZoleka kuyimande muphi umshado kade eyufuna guys. But anyway, asikho-ke lapho-ke usisi-ke lo umane washo into ebekade engayilindele nhlobo uThumeka. Wambuza ukuthi uHlathi akakaze abe ney'nsolo zokuthi le ngane likaZoleka eyakhe na. Hayi kodwa dumdum enhlizweni kaThumeka wathi cha, akakaze asho lutho. Wathi sengitsho ngoba phela yazi hayi imane yashesha yonke lento le. Gupu uZoleka udivorce uHlathi. Gupu hayi uZoleka upregnant umithiso Lazarus. So nje hayi ngeke zona zikhona iy'nsolo zokuthi le ngane ngase kwenzeke kube kaHlathi. Guys, uyakhuluma lo sisi lo usemane wavula-ke amehlo kaThumeka ebekade nje eyivalekele, benganake ngisho kunaka ukuthi ngampela le ndaba ingaba serious kangaka. Guys, umane nje wathi uThumeka hayi into engiyaziyo mina ukuthi uLazarus benoZoleka bajabulile bonwabile man. So nami ngiyonwabile, so ayi angiboni sikhona isidingo sokuthi size siyixoxe le ndaba. Guys, kanti unamanga uThumeka uthi ngashona ilanga nje abehamba eya laphaya emzini kaZoleka efuna ukuyibonela mathupha le ngane engase kwenzeke kube eyamyeni wakhe. Yo guys, kushuthi-ke njengoba ifikile ingane-ke nomndeni wonke ubukade lokuvakasha laphaya kuZoleka. Kufikile uma wakhe uMagaba, kwafika ngisho nodadewabo kaLazarus guys ezobona umntwana. Kwaxoxwa kamnandi, kwancokolwa kakuhle kwanje, akuhlekwa nje kukuhle. Kwafika-ke yena kuThumeka obekade engekho happy ugirl. Yebo bepretenda ukusmile kodwa bekubonakala ukuthi akusiyena lo thumthum lo thumayiza lo simjwayele guys, ohleze enoncumo lweqiniso. Imane yakhala-ke ingane-ke bayiletha-ke kuthi ibonwe wonke umuntu-ke. Hayi udadewabo kaLazarus yena uyithathe kuqala ingane ngoba phela yena kade vele agcina ukufika laphaya ekhaya. Wayincoma wathi yinhle kodwa wathi impumulo yakho kodwa hayi qhelekile guys. Yazi wathi le mpumulo yale ngane ayijwayelekile neze. Hayi-ke wamane uZoleka wabheka phansi benoLazarus. Kwaba ukuthi uThumeka ukuthi ayithathe le ngane abuke le mpumulo naye ukuthi kungani kuthiwa ayijwayelekile. Guys, uthe meyibuka le mpumulo eseyiphethe le ngane wathi hayi nyani, uyabona le mpumulo ekaKamva. Hayi guys. Wathi udadewabo kaLazarus ubanike manje uKamva. Wathi hayi unyana wami. Wathi nya endlini wathi kanti
Hayi kodwa kufanele ifaneke nekaKamva, kusho usisi kaLazarus. Angithi nawo wakaBhikitsha, kusho ukuthi imbewu yakaBhikitsha i-strong, kanti uNamanga uThumeka uyazi ukuthi ekaKamva ifana nekaHlathi. Ayifani naye kaThumeka. Nkosi yami. Ngimane ngabona nje uZoleka egijima eyohlwitha ingane kuThumeka. Athi silambile. Wayithatha ingane wayishushuzela into engekho. Hayi uLazarus wamanomeya emphinjweni waphuza amanzi kakhulu ubhuti. Ayi washawa amahlweni amabi. uZoleka washushuzela ingane engakhali. Esebona ukuthi ayisibhaqiwe manje ukuthi akusiyona eyangapha koNgcukana eyangale koMabandla. Guys, kwashuba. Aphela lapho kaMazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time. Bye.